Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fake's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Umakhumalo nompilo chabebe bahle emshadweni. Nibonile guys umshado odum. Ayikho serious futhi le video. Ngingakayi kude. Benubonile umshado odum. Mr. and Mrs. Zuma. Hayi bo umkhulu lwamshado guys, be umkhulu. Bengiubuka ko live abahlukene because ngobuka ku social media bengayile kaze umzali ubengekho laphayana. Asidluleni ke guys indaba futhi asidluleni kumzala. Ngisazoqhubeka nendaba yamzala ngize ngifike ku part 10 ngoba khona iyashuba indaba yakhe. Sibuyele uMakhomalo nompilo bebe bahle guys. Hayi shame khule intombazane yinhle. Uyaglowa lo mntwana noMakhomalo inguba abegqokile beyimfanela. Kukhona ke la ku comment section asebedlala ngoSine bathi uSine uzofuna omunye sorry guys, bathi uSine uzofuna omunye umese manje ngoba umpilo benjeyana emshadweni. Hayi niyaganga kodwa ngoSine niyaganga. Enye into guys, benzela iTV show. Yo, mina ngiyafisa ukuthi ngabe nginaso isikhathi sokuthi ngimchazele ukuthi benzele iTV show. Manje futhi kuzoba kubi. Yabo mangakuchazela zonke izinto ukuthi 1 2 3 4 5 ngama episode awu 7. Sithatha uThando Nesithembu from episode 1 to episode 7 season 7. Mase siqhathanisa nezingane ezesithembu. Benza ke nama interviews. Bebhaleke na ku social media okwenza kube worse. Yabo kuvela kube ngathi unganganaka, ungathi ngadlala iTV show iphele, mase iphelile beqaleke bekhulumeke kuma interviews, bekhulume kuma radio station namaphephandaba kumasibona ukuthi ben actor. Manje yabo kuqeda ubumnandi. Mawusheshe wabona nje ukuthi lento inephutha phakathi vele kuphela ubumnandi kodwa asifani ke. Sangaqhubeka sibuka iTV show njalo lento esingenza ngichaze lokho ukuthi baya actor kokuningi yele ndaba yaSine noMessi noma naye uSine edinga ukulungisa okuningi ngaye angabe nebehavior njalo ihlezi izoshiya ama viewers question ukuthi kanti kwenzakalani ngoSine kukanjani. Into yakhe ayikhoni ingozi njengamanje ngoba sekukhomba nezingane ngoMessi uyabo. Kodwa isikhathi esiningi mawulandela ngisho izinto abayikhulumayo baya actor. Kokunye futhi babuye bekhuluma ukuthi mhlambe lento babuye bekhohlwe ukuthi mhlambe lento le bayikhulume behind the scenes. So i-viewer ngeke ikwazi ukuconnecta le story if lokho nikukhulume behind the scenes because thina silandela ukuthi u-A lo u-B u-C. Uma usuqhamuka usukhuluma u-C ungasinekezanga u-A no-B sithini ke uyabo. Babuye bekhohle nalokho kodwa yeke ukona konke benza kahle ngebusiness club. Siphumeke le eyama TV shows abo bebe bahle emshadweni. Ngicela niyeke ukusukela uSine ngoba uSine uzosuka ephendule. Yekani nje ukusukela uSine. Ngiyabonga kakhulu guys ngesupport engipha yona kule channel. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga angiqedi. Bye. Nangu uMakhomalo ke nomntwana wakhe. Okunye mase kuthiwe nangu uMakhomalo nondodakazi wakhe nomntwana musukuchaza kwivideo sincoma kuyona. Chaza kule enye kule siyancoma suke sincomela nje ukuthi baze babahle khuliseke kahle ingane musukufaka ke iexplanation engacelwanga ngoba manje lento suke ifike ngathi wena unenhliziyo enjani engaqondakali unomoya omubi uyabhimba kakhulu uyabo. Masenje nangu uMakhomalo nompilo baze babahle yayinhle intombazane yakhula intombazane uyeza ukuthi siyancoma. Phuma ke ekuchazeni wachaza sesiyakusola ke manje ukuthi hayi wena uyilo anti lo all wrong wena. Kodwa niyazi ke guys ngihleze ngidlala nani wesikhathini ngangithatha serious kwezinye izinto. Lezi serious mina ngiyasho ukuthi le izoba serious angilenzi iphutha leyo ukuthi nje how asihlebeleni kancane ungalingi ukhetha ukuthi uzo offendwa into engisho lapho angazi ke kodwa
Wenze Sangani. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye bye.